Mhlambe sekuyisikhathi ukuthi imsunu yonina le ezonda uZuma sitshele singomakhanya sithi kade msunonyoko neyanya. Okay, uZuma iqhawe lethu, hayi lamaZulu, iqhawe lethu njenge South Africa, siyalithanda. Uma ngabe uZuma edecide ukususa uFloyd esikhundleni thizeni, adecide ukuthi kulesi sikhundla awuyisebenzeli iphathi, iphathi ayiphambili with you in this position, kunaloko iphathi iyaqhekeka, iyahlukana hlukana phakathi, iphathi iyemumva kunokuthi iye phambili noma imi ndawonye. Iphathi kunabantu abathi yes, abanye bathi no. Abesethu uZuma, Floyd, asikuxoshi kuyiphathi, kodwa sikufunela esinye isihlalo, ake uhlale kulesitulo. Ebese kuqhamuka amagolo ezela ku TikTok azokwenza live athuke uZuma just because uthathe isitulo sika Floyd wamnikeza esinye isitulo. Funa nje ukuthi kini msunonyoko kumele nikwazi lokho, futhi kungene kugxile kulamadlebeni angcolila nezigonogono ukuthi nje namalebe asithembeke ukuthi siyezwana. uFloyd, okay, angiqale la. uDuduzile Zuma wenza imistake, wathuka uFloyd. uZuma akashongo ukuthi ngoba lo umntanami ngizomyeka lo ku right noma ayi ignore lonto. Cha, wathatha istand uZuma, wama wathi umntanami noma uyena umntanami, this is not a family organization, this is not a family business. Kumele uthathe responsibility, uxolise ngalamasimba owenzile, kusho uZuma esho kuDuduzile Zuma. Akazange amyeke, wampanisha. Ngisho iposition ayethi usazo uzomnikeza yona, iposition ngeke ngisho, kodwa iposition uDuduzani uDuduzile Zuma ayedelela ngoba esazi ukuthi uzoyithola. uZuma wayikhansela leyo position. Abantu abama MK members angempela azongivumela kulento engishoyo. uDuduzile wadelela uFloyd ngoba esethenjiswa iposition, wadelela uFloyd, wathuka uFloyd. uZuma wamphanisha, waqale wathi akaxolise public, mayiqeda lapho wakhansela leyo position. Okwesibili manje sekuFloyd, uFloyd usukile waviolate i-party constitution, wahamba waya la engavumelekile khona according to the constitution, waviolate i-constitution. Nithinike nina bekumele ayekwe ngoba naku vela kwi-EFF, bekumele kuthiwe hayi sikushayela izandla Floyd ngoba wena uSG weMK esamthola evela kwi-EFF. Ekubeni uZuma ukwazi ukuphanisha ingane yakhe, ekwazi ukuphanisha ingane yakhe, engani uZuma waphanisha umfana lo uDuduzane, wamphanisha uZuma wathi wena sikho isikhundla ozosithola. uDuduzane ethi ufuna isikhundla sokuba ilokhuze sokuba idepu. Ayish, naku sengikhipha indaba, naku sengikhipha indaba. Awu, efuna isikhundla wathi uZuma hayi lutho, ngeke akho sikhundla wena ozosithola la. Waqasuka uDuduzane, wadinwa, wakwathi akafe, wahamba wathi uyovula iqembu lakhe, kwangaphumelela lapha edino yise ngoba uZuma akanayo lento yokwenzelela. Wathi uyovula iqembu la, mhlambe nezwa uDuduzane ehlongoza ukuthi uzovula i-political party yakhe. Ecasukile uZuma wathi no. Ngeke uze usithole isikhundla la wena, ngoba kuzobe ngathi iqembu lefamily leli. Nangempela kumanje uDuduzane akanasikhundla kwiMK, uDuduzile akanasikhundla kwiMK, seloku sakhanselwa isikhundla ezosithola. Ngeke ngisho ukuthi loso sikhundla sathathwa ubani, kodwa uDuduzile akanasikhundla kwiMK. Yini edala ukuthi nina msunu bese nithi MK family business? Ngani? Ngokuthi izinja kumele zize la kwiMK zizonya amasimba la, ebese athule uMsholozi, athule nje uZuma, kusuka imigodoyi la isuka khona izobhosha la kwiMK, inyama simba lana inukise ihlaba la kwiMK, bese uMsholozi athula athi hayi konke ku right. Khona nizothi ke is a proper leader. Kumele angadiscipline, kumele angayithathi inqumo ezinqala. Khona nizothi ke nina ke hayi he's a good leader. Amasimba leyo nto leyo, thuvi leyo nto leyo. You never made Zuma and you will never destroy Zuma. Noma ningenza live about 10,000, you will never destroy Msholozi because you never made him. You never made him. Kade ngikwelinye itoilet ngithi ngiyonya lo munye live wamasimba lana elihostwe ile shit yenja ekuthiwa ulelo. Lapha kulo live bekukhona umkhanqala wenja ozibiza ngenyanga, bathi ubani le lelakhonde, bathi ubani leyanja, bebethi ubani konje lo lela didi lenja leliyana, amasimba umfana. Uyabona bekhona lapha kulo live egxeka yonke into ephathelene noZuma. Bengingenandaba ke nokugxeka ngoba uZuma wagxekwa kudala kabi, akaqala ukugxekwa manje. Kodwa into engicasule kakhulu ile yokuthi ngibuze nje simple question, ngathi kubo bonke ububi enibona kuZuma, noma ngathi wabu 20 million ububi enibona kuZuma, angiphikisani nani, kodwa ngicela ukubuza ukuthi kukhona enokodwa okuhle enikukhumbulayo ngoZuma na? I-answer ithe akukho. Ilapho ke la ngibone khona ukuthi ngisemagolweni amanzi kulo live. Ngavele ke ikhona ke linye ilebe lenja ebello lingikhipha ngifaka omunye, lingikhiphe lelo leli lebe leliqhafukayo, lingikhiphe lika moderator wamasimba kulo live. Leli toilet lika live ekuthiwa bewuhostwe ulelo namhlanje, njoba nje kole lozingaki namhlanje Tuesday isikhathi u1:13, bengikulo masimba ngo12. Funa ukunitshela ukuthi uZuma iqhawe lethu, uZuma siyamthanda, msoniyonyoko, ngeke nize nisikhiphe kuZuma. Asizange laphana sinxenxwe, asibizwanga, sayiyela kwiMK, asibizwanga kwiMK. uZuma kazange wenza imkhankaso, cha, neyikipa siyayithengela kwiMK, sayingenela. uZuma wathi nje yena uzovotela iMK, azangathi South Africa sengicela nivotele iMK, iMK izonibuyisela umhlaba. Cha, asithenjiswa ngalutho thina. Thina sa decide ukuthi hawu ubaba useyovula useyovotela iMK, nathi siyamlandela, saziyela. Manje yekanike ukusanganela uMsholozi. uMsholozi akazange anibize, akaze nje uMsholozi athi ozani ngapha, cha, wayisho lo yena yedwa, asibizwanga lapha, sayiyela. So yekani nje ukusinyela amasimba nina msunonyoko malebe, yekani ukusijwayela nje ikhinqi, yekani nje ukusijwayela indaba yekhinqi elinenkununu, yekani nje ukusihlafunela umsunu, yekani nje ukusihlafunela ingquza. Niyezwa inhlunu kade sunonyoko, niyasidakelwa.